Mina nhloso ngitshelwa yonke into. Izinto zena nizazi ukuthi zitholakalaphi, niyabekelwa ayi. Nanole zena ezimadlodlombi ezingakanye. Suka. Fundisa yonke into lo ayibo. Awuzazi ukuthi umuntu ugqoka kanjani mangaba khona abantu. Hamba, niqoqele zazithebe niqoqele amathambo nobuyisela endlini. La le nyama imbuzi ade nidla. Hawu. Makatha. Usitholile ntombi ngiyabonga. Hambe Bazintomban bophele. Uyehe. Kulomphinde soba nawo. Siyanene. Makhelwane. Yabona namhlanje sidibene. Hayi sibondiwe namhlanje makhelwane ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ngani layiphika manje hayi. Uthi mangithi ngiyabheka lapha emthaleni akusekho lutho. Bafazi baleka bazibopha zonke izicansi zami. Isimanga. Hayi ke ngani yakwethu ke? Cha. Mina ke into ebengifuna ukuthi ungisize ngayo. Ukuthi kwenza isiqiniseko sokuthi lapha emabhodweni abasondele wonke laba. Khululeka ngibagadile kade sengivimba nomunye nje sephuma nogqoko lo baba omdala lapha endlini yangene. Laba bafazi ngoba uyabazi. Bafela bafike no plastic bayigobhe emabhodweni yanga. Isimanga isenzo bafazi bala. Bayigobhe yonke inyama bayifaka ku plastic emabhodweni. Amaqoza ngiyazi ngazi. Ungibhekele ke ngani yakwethu. Uhamba kanjani lapha ezintombini esihlahleni? Hayi uyayiphatha indaba sesihlahleni ngiphuma khona. Uma sibesani sayiphatha indaba engaka. Kwenzeke yini kodwa lento engibona lapha esihlahleni? Kwasekusonakala intombi engasinisa uNomusa bakwethu. Intombi kuphela kweintombi esinazo lezana la endaweni. Hawu khona ngisho uzanele masibisi uzanele kazanele ukhona lapha na uzosina ufesiliphe ufike nesidiya. Hawu nezinyo legolide unanethathu ke emhlane into bengazi nanokuthi bengazi unanethathu ke mina namhlanje unethathu impela inkunzi malanga la emhlane ingwe ethe ekhona lapha uyongena naye esigcawini. Awunaze nayo into engane masibisi. Hayi ngane yakwethu ungazikhathaza. Uyazi ukuthi lokufunda koNomusa abeli. Hey. Ngiyambuza uNomusa ukuthi lo Zanele athi khona ungixoxele amantombazana khona wabiza beza ngamagama. Wayesethi khona noZanele. Ngiyambuza ke lo Zanele khona omubi. Akuyenani lo wangane kaMthimkhulu na. Kusho ukuthi izibongo lezi amantombazana kazazi. Ngoba uthe kumina kuyena noma ubenza mina isilimani. Hawu ngithi ngiyobabheka lapha. Ngifika nale ntombazana isho ngezinye elikhulu engathi uthayile ligcwelela emlonyeni. Hayi. Bengisazothini ke makhelwane sazokwenza njani? Angikwazi uqosha umntwana phakathi kwabanye abantwana. Unakele yebo phela uNomusa ngiyavuma akasesiyona intombi ngalowo ndlela. Kodwa hayi ukuthi bawuthi usengasale selethola nje imgelembe ebonakalayo. Ungcono yena akasiyona intombi kodwa uyabona ungacisha ucime zidla unaki kangako. Kodwa uzanele phela manje bayajampisa phela kwayisho lingane. Hayi makhelwane yabona lento ezikhathaza ngayo. Mina ngizikhathaza nje kakhulu ngayo. Into ebengicabanga ukuthi uzothi asiyenze ukuthi asikhuleke. Mawukhumbula kahle makhelwane kade siphithiza lonke isonto leli asikaze nje selikhulekele lolu suku namhlanje. Yebo. Siphithiza selize laqala usuku. Hayi yilo lo makhelwane. Into engisho ukuthi nje asikhuleke makhelwane bese ngiyahamba ke ngiye lapha kulamadoda la ekhaya alungisa umhlwehlwe afake uNomusa umhlwehlwe simhlobise ngemali makhelwane bese ziyaphuma zesigcawini. Mana ke usho ukuthini mawuthi uNomusa afaka umhlwehlwe? Isho khona lokho. Yena muphi uNomusa ngazo? Kanti ubani owenza uMemulo afike uNomusa lwala ekhaya? Uyena phela kodwa bengazi ukuthi usesigabeni sokuthi seningazi ngiyabona uMemulo phela uyenziwa vele ukuhlonishiswa nje. Kodwa uthi ngaze nimfaka umhlwehlwe masibisi. Kwawukuthi ke kwenziwa uMemulo ngoba kuhlonishiswa ngikuzwa ngawe ke mina ngane yakwethu bengakwazi. Kanti kuyahlonishiswa? Hayi cha masibisi. Ngiyakubonisa ke kodwa phela mina umhlwehlwe yenye into bakwethu. Bengithi nje phela mhlambe nje yenziwa ngenye indlela kodwa ningamfaka namhlanje. Angifuni ingane yakwethu ukuthi sixovane imimoya kube khona nje ukuthikameze kukhona. Ngijabule kabi ngalento yenziwa la eyenzela umntana wami ngicela ungangishintsha umoya wami. Into engicelele yona njengomakhelwane wami ngicela ukuthi ungibhekele amabhodwe kuphela. Izindaba ziyeke. Asithandaze khona sizohluka emabhodweni. Hayi asithandaze emakhelwane umkhuleko vele iwona ngeke ngubone ngathi uyasebenza uyayilungisa izinto umkhuleko. Vala amehlo. Kose siyabonga ukuthi seluzolafika leli suku. Siyabonga Nkosi ukuthi usiphila amandla. Mina noyiseka Nomusa ukuthi sikwazi ukuthi uphumelele lolu suku Nkosi selifikile. Siyacela ke Nkosi ukuthi lusaqala nje Nkosi ubusise konke okuzokwenzeka. Kusukela Nkosi ekuqaleni kwakho konke kuze kufike egcikeni kwakho konke okuzokwenzeka. Ubusise yonke into Nkosi. Nkosi ubophe ngisho iziqhwaga zendawo, amagove endawo wabophe Nkosi. Alalele konke Nkosi okuzothwa kwenzeke ukuze kwenzeke konke ngendlela. Nkosi ekukhulekeni kwami uyazi Nkosi angaze ngimshiye ngaphandle ukhululiwe ngoba Nkosi uhleze semkhulekweni wami. Nkosi ngiyawubona umzimba wakhe njengomakhelwane ukuthi hayi
ayikhona usekho esimweni. Ngiyabonga Nkosi ukuthi noma zimncela zona izingane kodwa hayi akusekona uncelwa izingane lokho. Igazi lakhe khona into elikhalelayo engathi njengabazali bakhe bebengampha nje okuthize bathi ukumphakamisa njengomntwana kelibuya igazi lakhe. Ngiyafisa Nkosi ukuthi abazali bakhe Nkosi uMakaThangithini noyise kaThangithini ubapha amandla ngelinye ilanga bakwazi ukuthi benzele ukukhulula Umemulo bake bamphakamise nje naye mhlawumbe igazi lakhe lizokulithi dlwe libuye mhlawumbe akabona noma amakhehla njenkosi yami kebe khona nekhohlele mhlawumbe umntwana onana nesidina kangaka nje lokezaliswa abafana Nkosi kuthiwa akasafuneki ngisho kubo kwalezi ingane ke manje angazi Nkosi ukuthi uzophephelaphi ukukhululiwe mengabe engasafuna ngisho nakubo kweyodwa yalezi ingane zakazizele eziningi kangaka. Nkosi ngiyafisa nje ukuthi abazali bakhe bake bamenzele into ethize Nkosi mhlambe bebe khona nabantu abambonayo nje naye ke yishintshe nje nempilo yakhe. Ngiyabonga ke Nkosi ukuthi uzokwenza sisakhuleka. Amen. Amen. Makhelwane. Hayi cha musabusavula amehlo masibisi musabusangibuka. Vala amehlo ngithi ukufaka nami ukuze kuzosimama kube nesiko. Faka makhelwane. Hawu Nkosi ngiyabonga nami. Baba kuhle siyabona impela kusinde ngoba ethole inhle into yengane uNomusa siyambongela Nkosi asilwi. Kodwa Nkosi sesikhulekela nje ukuthi phela ingonakala egcineni. Nanku umhlola engubonayo nansi ingozi sengipopolile ukuthi ayingenziwa lento yokuthi ebesefaka umhlwehlo. Sekube kuhle konke Nkosi kodwa ngiyacela Nkosi ukuthi uthinte noma inhliziyo zabazali bakhe uNomusa ukuthi Nkosi yami beke beyicabangisise kabili le ndaba yokuthi bamfake umhlwehlo. Ngoba Nkosi umhlwehlo yenye into. Uyacabanga simakade njengoba kukhona nabantu basemzini wakhe umhlwehlo ususala lapha esigcaweni esethi uyafika uzaphela lapho uyaqashe bulukuxu phansi umhlwehlo. Ngaphela umhlwehlo wenye into Nkosi ahlazeke ke phakathi kwabantu basemzini babone nokuthi umntonjana bakhe lo ukuthi bekuyintonje bevele ubidokotela Nkosi. Nkosi akuthinta inhliziyo zabazali beke beyishintshe lento ubanikeze noma ngabe kuthiwa yiliphi icebo. Angazi Nkosi ukuthi bengenza kanjani ngiyacabanga nje nami Nkosi ngoba ukuhlakanipha lokho okuncane ukuthi mhlambe bengethatheni noma uplastic lo okhava ifridge malisuke lifika liphuma esitolo bathathe lo plastic Nkosi yami bawusike bawubhixabhixe ngegazi kube yona bazowubeka la emahlombe yakhe umntwana lo uNomusa ukuze phela Nkosi yami kungezobekwa umhlwehlo ngoba umhlwehlo yenye into Nkosi angazi Nkosi angazi bavula ingqondo ngoba nami nginawo lo plastic ukhona kuleli fridge lele kade lithenga ungoneni bengababoleka Nkosi kodwa ngishela kuwena ukuthi ube wena ozothinta inhliziyo zabo abazali kwekuthi nje chu enhlizweni zabo bayibone lento engisho ngoba uyacabanga sekonakala egcineni kanjena into enhle kanje yengane. Amen Nkosi siyabonga. uMakaThangithini ongilungiselana ke ngane yakwethu ke ongisiza ungilungisa ngoba wena uyongilungisa ngithi ngilungiselana ke njengamanje bekufanele ukuthi ngisuke ngiye kula madoda ngithi awalungisa umhlophe manje sekufuna ngifike ngithini kona ngithi awalungisa uplastic awubhiqa igazi babe sebagqoka isiNomusa ngoba ke uthi umakhelwane wami akasiyona into makhuluma uNkulunkulu mina ngikhulume noNkulunkulu mekuthinta kukhona into ekuthinta angazi ungenza mina bengakhuleki kuwena masibisi akuhlwane lento mangikhuleke bese ungiphendula khona lapho hayi makhelwane ukuthi imkhuleko yakho umuntu okufanele ngiphendule hayi wena kade ngaqala ukukhuleka nawe imkhuleko yakho ngiyazi yonke ukuthi imikhuleko yakho isuke iyinkulumo ethize osuke uyibhekise ngakumina kukhona osuke ufuna ukungitshela kodwa ubese uthi hawo masibisi ngizombamba lapha emkhulekweni mina bengazi ukuthi usuke isithixo sami bengazi ukuthi kanti ngikhuleka kuwena isuke ingaqondile kuwena yakhe isuke ibheke uyabona ukuthi kumnandi kanjani usofuna silobe sibuka abantu ke manje silobe sigwebhana ngathi amakati ke manje silobe sibuka abantu hayi bengimanda ngisho mangakuboni makhulu la ninyama le lapha emabhodweni ngicela uyongibhekelela yona masibisi yini manje le yana wembongeni awungivalele lo bhodo awungivalele lo bhodo wembongeni vala lelo bhodo ufuna ukubonani ngempela hawu nangumuntu vala buyisela lo mkhono loyo hawu ufuna ukubonani ngempela ufuna ukubona ngigumula ngizogumula mina la ngihambe ngibe enqumula egcekeni awuvala musabusangquluzela amehlo buyisela phakathi awuhlangene nje nalo nyama le awuhlangene nje bobuyisela mbongeni umuntu ufuna ukungithetha yilo ushaya mina ngusakaze kwezinto ngalezi ngushaya nkulume njengenyoka mina awubuyisela alisikade kudlala yena nyama ubukhuqu ngoza lapha